Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu kuba sikwazi ukuthi siphinde sihlangane futhi namhlanje ngendlela esihlangene ngayo. Siyambonga nje uNkulunkulu, uyisimangaliso, uyasithanda kakhulu. Bazalwane, ngithanda ukugcizelela lento ngoba kukhona abantu abanga-understandi. Ngiyafisa abantu ba-understande, baqonde ukuthi ngisebenza kabuhlungu kanjani. Njengamanje siyambonga uNkulunkulu ukuthi sesiwuhlanganisile u-10,000 wabantu ekhaya lezwi. Siyambonga nje kakhulu. Siyambonga ukwazile ukunenza naletha abantu wahlangana u-10,000. Uma kubuka abantu abawu-10,000 bonke bereporta kimi, kufanele ubone umsebenzi omkhulu ukuthi mkhulu umsebenzi engiwenzayo. Angisholo ukuthi kufanele ngishayelwe izandla noma nginconywe, kukhona lapho ngiyakhona. Manje-ke uWhatsApp mhlawumbe ujwayele ukuba nomsebenzi ongaka, angazi kumuntu oyedwa. Bahlale bayivale inamba for 24 hours sisokole ngokuthi senze njani. Ingakho senginenamba eziwu5 zonke ezingo-admin, ezami zonke lezo namba uma ubuka u-admin olapho. Now uma ngiba nenkinga la, ngicela kungakuphathi kabi uma sengithi siyashintsha kule namba siya kuleya. Uma wena uqhubeka la ngithi asishintshe khona, ngikukhuza ngithi ungaqhubeki. Bese kusasa sengibuyela kuyo le namba ebengikukhuza kuyo, ngoba kuhamba ngesimo engibhekene naso la esingekho predictable. Angikwazi kuzokwenzakalani. Ngicela ningivumele nginenzise lokho engikubona kufanele. Ngeke ngidlale ngane, ngithembeni. Ngeke ngidlale nani. So kukhona abangasathokozile. Babunsi bande kade wena ungitshela ngiyeke le namba manje usuthi akubuyelwe kuyona. Inkinga leyo uma uzongi-accuse ngoba ngeke ngidlale ngawe. Ngeke ngempela ngidlale ngawe. Lokhu engikwenzisa khona isuke kuyikona okungcono ngaleso sikhathi. But-ke ngiyazi ukuthi asifani la ekhaya lezwi. Khona abantu abakwazi ukubekezela, khona abangakwazi ukubekezela. Ngizokubeka nje kume ukuthi uma ungakwazi ukubekezela mhlawumbe usendaweni e-wrong, usegroupini e-wrong. Ngoba manje uma usuthethisa mina uthethisa umuntu o-wrong. Ngaso sonke isikhathi nginizamela okuhle. But kungisebenzisa kanzima ukusebenza njengoba inamba ziwu5 ngizivula zonke, ngithole kunemeseji la, ngiye kule ngithole kunemeseji la, ngiye le ngithole kunama-message la. Ngisebenza kabuhlungu bafowethu. Khona inamba engizoyikhohlwa kanti umuntu ubhalile kuyo abese egcina ebona ngathi akaphendulwanga, kanti lento ukuthi uvele uthathe noma yiphi inamba ka-admin uhlale phezu kwayo. Ngiyacela sibambisane. Ngiyazi ukuthi nakunina kulula, kodwa kunzima kakhulu kolwami uhlangothi kunani. Ngoba manje masekuvaliwe isivaliwe inamba, kusho umsebenzi umile uma ngezuzama enye indlela ukuthi uqhubeke. Njengamanje ngisebenza phansi kwesimo esinzima ngoba mhlambe kabili noma kathathu okudlulile bengivalela ukufaka abantu ngoba ngibafaka bebabaningi. So esengikwenza njengamanje njengoba ngithi thumelana abantu ku-063, ngiphinde thumela abantu ku-063. U-063 uyakwazi ukuseva inamba negama kuhlangana. So sengiseva ku-063, ngiphinde ngisave same time, ngisave emafonini amabili ku-064. Mangenze njalo u-064 oka-YouTube ningawusebenzisi, kodwa sengisebenzisa wona ukufaka abantu ekhaya lezwi. Ngibaseva ngo-063, ngiyobafaka ngo-064. Khona kuzoba amafoni amabili asebenza umsebenzi owodwa, kodwa ukuze laba kwa-WhatsApp bangangivali bengaboni. Bese yonke eminye imibiko eqhamukayo ithumeleni ku-060. Yonke eminye imibiko uyabhuka noma wenzane 060. Kodwa okunye uma uletha abantu balethe ku-063.
mina ngibaseva ku-064 no-063 ngibafake ngo-064 egroupini kodwa kade ngibathumela imessage yokubamukela ngo-063. Yayibona lonto le, so ngenza umsebenzi owodwa kabili manje sekunzima kakhulu. Ngiyacela ke ningangisoli, ungasuggesta but ungangisoli. Eke angidluleke lapho. Ngiyabonga ukuthi bengithi angiclearishe, angiyiclearishe lento izwakale, angazi noma iyezwakala yini kodwa isimo engibhekene naso leso. Ngeke sigoqe sithandaze siye emkhulekweni. Baba, egameni likaJesu siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukuthi usigcinile wasilonda kwaze kwaba manje. Ngiyathandaza Nkosi, le group ingeyakho. Bapha abantwana bakho ukubekezela, bazi ukuthi akukho kube engizobenzisa khona. Basize Nkosi, bayeke ukukhonona laba abakhononayo ngoba ngeke kubasize, kunalokho kuzobadalela isono sokucomplaina. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi basize, bathethelele Nkosi abakwazi abakwenzayo. Abasazi isimo engibhekene naso ngapha, sazowuwena kuphela. Bapha inhliziyo ende yokubekezela ngoba isimo engibhekene naso. Siyakubonga ke Nkosi, kukhona konke size sithole isolution right, yiba kanye nathi kukhona konke. Busisa le nkonzo namanje Nkosi, ngiyakucela ube phakathi kwethu, uzambule ukukhulume ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho njengaye nofana naye. Mase ngikhulumile ke into mina isidlulile. Ngabusangibuyisela ke wena emuva. Asifunda uMathewu chapter 5 sikuverse 9 verse 9 othi babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayawuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Babusisiwe abalamulayo. Uyalamula yini wena noma uyishoshozela? Ngiyabuza, abanye bethu baphile ngesathi sodlame, kusetshenziswa intelezi, kuculwa amaculo, iqubulo ezivusa uhlevane. Yabona liyakushaya lelizwe, babusisiwe abalamulayo. Wawulamula wena lapho? Wawenze njani lapho? Buyisana noNkulunkulu usela emhlabeni, ngoba uma usungale ngeke ukwazi ukubuyisana naye. Ngeke ngempela ukwazi buyisana naye. Yingakho ngesinye isikhathi kuyadinga ukuthi uma usindisiwe ngeqiniso uyibukisise lento yezinhlangano. Angazi ke ngingenelani lapho kodwa sengingenile. Ibukisise lento yenhlangano. Ngoba khona abazalwane abazolahlwa, balahlelwe inhlangano. Akukho wrong ukuba senhlanganweni, kodwa ku-wrong ukuba senhlanganweni enjani okuyona. Ake ngilinganise ngalokhu, ngenze example. Uma inhlangano ethile imigomo yayo ithi akukhishwe isisu, abantu bakhululekile bakhipha isisu, noma ithi imigomo yayo ubulili obodwa buganane. Uma wena ubhilonga kuleyo nhlangano, kusho ukuthi weseka lokho noma kuphambene neBhayibheli. Angazi uma uyangizwa yini. Useka lokho futhi phela ngithi njengoba ukuyona, kusho ukuthi nawe usho njalo ungashongo ngoba kubantu abasho njalo. Ngakho-ke ibukisise lento yezinhlangano zepolitiki. Ngoba khona okuzothiwa wakhipha isisu athi Nkosi ngangisikhiphapi, bese kuthiwa wasapota umbono othi zisazikhishwe. So izisu ezikhishiwe zibalelwa kuwe nabo bonke abakuleyo nhlangano ngoba kwaba i-idea yabo ukuthi akwenziwe. Angazi noma uyangizwa yini, kodwa ngithemba ukuthi uyangizwa. So qaphela-ke ukuthi ukuyiphi inhlangano. Mhlawumbe awukho enhlanganweni kodwa wayivotela enemigomo ephambene nezwi.
So uma wayevotela enemigomo ephambane nezwi ufanele uphenduke ngoba wahambisana nabo. Yazi angazi uma uyangizwa yini. Kodwa ake ngithembe ukuthi niyangizwa bazalwane. Ake ngithembe ukuthi niyangizwa. Ukuthi angazi elizwi ngizolitholaphi. Amahubo 50 I suppose amahubo 50 elikhuluma ngokuhambisana nomuntu. uNkulunkulu uthini ngokuhambisana kwakho nabantu? Ngiyakholelwa ukuthi amahubo 50. Thank God. Amahubo 50 sifunda uverse 16. Yabona ke angazi nami kodwa sengilala ngikhona. Lithi izwi lenkosi amahubo 50 verse 16. Kepha komubi uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumayele izimiso zami? Uphathe isivumelwano sami ngomlomo wakho. Ukwenzelani lokho? Uyashumayela uphathe isivumelwano ngomlomo wakho. Ukwenzelani lokho? Verse 17. Ingani uyazonda ukuqondiswa? Awufuni wena ukuqondiswa. Awufuni wena izwi likaNkulunkulu lisebenze kuwe. Awutshelwa ukhanda lemtshelo kwakhe. Kodwa ugijima uyoma epulpit ushumayele. Uphathe isivumelwano sikaNkulunkulu ngomlomo. Ukwenzelani lokho? Bese ingani wena uyazonda ukuqondiswa? Amazwi ami walahle emva kwakho. Na, ukwenzelani lokho? uNkulunkulu akafuni isishebe, akafuni simhlanganise nezinye izinto. Verse number 18. Uma ubonisela uvumelana nalo. Isela uvumelana nalo. Khona abantu abaziwayo ukuthi corruption. Kodwa wena uyabavotela corrupt. Isela uvumelana nalo. Nathi iBhayibheli likhuluma. Uma ubonisela uvumelana nalo. Uyafika esitolo ufuna ukuthenga into ngongqo, akuofarishe lokuthi uzoyithola ngaphandle ngemali ephansi usiyavuma. Ubonisela uvumelana nalo. Ukwenzelani lokho? Ziningi indawo entshontsha kuzo. Ezitolo enisebenza kuzo, ezikoleni ukudla kwezingane. Ngisho ugesi uyantshontshwa, ngisho amanzi ayantshontshwa. Yini ongayintshontsho wena? Mhlawumbe untshontshe kodwa uvumelana nobani nabakwenzayo. Mhlawumbe ingane yakhe ekhaya ihamba ifakela abantu ugesi umkokotelo. Ibuye izokuthengela igrosa la udle. Uma ubonisela unjani uvumelana nalo. Utho njalo verse 18. Uma ubonisela uvumelana nalo neziphingi uhlanganyela nazo iziphingi. Uhlanganyelelana neziphingi. Indaba lendlu yakho kube indlu yokungcola. Ama-colleagues akho mayibambe intombi besilisa bazolala la kwakho bebalekela omkabo. Mhlawumbe owesifazane udonsela indoda intshontshile abantu uzolala la kwadadewabo kuwe. Indaba indlu yakho ibe indlu yokungcola. Mawubona iziphingi uhlanganyela nazo. Verse 19. Umlomo wakho uyekele bubini. Ulimi lwakho luqamba inkohliso. Uqamba amanga unjalo nje. Umlomo wakho uyekele ebini wakho lo mlomo. Mawuyekele ebini kungcola wena. Verse 20. Uhlala uhleba umfowenu unyevuza indodana kanyoko. Ukuhleba, ukunyevuza ukuhleba. Khulume kabi ngomuntu. Uhleba umakhelwane wakho. Uhleba indodana kanyoko usho ukuthi umfowenu loyo. Uhleba udadewenu uzalwa naye kodwa uyamhleba. Uhleba umzali wakho. Kanti uzohleba kuze kube nini? Uhleba umphathi wakhe emsebenzini. Nihlangane ngaye. Uzohleba kuze kube nini? Uzophenduka nini esonweni sakho? Uyabuya uJesu uzolanda ibandla uzosala. Uhlala uhleba umfowenu unyevuza indodana kanyoko. Verse number 21. Lokhu kwenzile ngathula. Yazi ukuthi ukwenzile wayithulela nje uNkulunkulu. Lokhu kwenzile ngathula. Ushaye sengathi nginjengawe. Uthi wenza izinto uthi uNkulunkulu uthe uqamba amanga. Ucabanga ukuthi ufana nawe uNkulunkulu akafani nawe. Umbona ngoba ethule uzithulele nje.
yabona la yokhuluma khona, la yo-actor khona, uyoyisola ukuthi ngabe kungcono kuba uzalwanga. Lokhu kwenzile ngathula, ushaye sengathi nginjengawe, ngiza kukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Uzokulaya uNkulunkulu akubeke phambi kwamehlo akho. Ngakho-ke qaphela, uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Angisayanga-ke lapho bekufanele ngiye khona, sengivele ngangena la. Wena kuyazi uNkulunkulu sekhulumile nawe, phenduka. Ake sigoqe sithandaze. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngale nkonzo, ubusisa kube yilona loyo lalele. Mbusise Nkosi, ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu ophilayo. Siyabonga Nkosi, usukhulumile, uyalicwala ibandla lakho, lenza libe ngcwele. Sisizeke Nkosi, sibe ngcwele njengokuba wena ungcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen.